Liyekhetha ikumgedlela inkosi enkulu uPombela isitimela samaMpondo umkhulu phakathi bami. Wayelokhu eqhubeke njalo uShembe balazona izihlabelelo ayezithola phela ngazo izithunywa zasezulwini. Lapho wawumthola khona esethule elalele, kodwa abanye babengezwa lutho, ethi, "Niyawuzwa lo msindo bantabami?" AmaNazaretha ethi cha, ngoba phela lokho kwakuziwa kuye yedwa, ngoba phela uShembe wayeumenza wenzeke. Wayengayona inkosi ebhalwe ngayo eBhayibhelini kuphela ehlala khona ingenzi lutho, njengoba izimanga zakhe zaqala engakafiki nakulo lelizwe lapho kwakumemezela khona bona abaprofethi ozandile nkabinde, ababehlakaniphile njengaye uVuniqiniso Shange, okwathi makukhuluma labo baprofethi ababebikezela ngaye uShembe babhala phansi. Njengoba uZandile Nkabinde wayiphithiza khona phela eThekwini emveni kokuba ebaleke eMaritzburg lapho ababethi bambopha khona. Ngako kudayiswa yiwo amabandla amaKristu bemdayisela emaphoyiseni aseMaritzburg ukuthi akaboshwe impela ngoba useshumayela ngevangeli elingaziwa, lapho phela uZandile Nkabinde ngalesi sikhathi esawumshumayeli wakhona eLuthela wayeshumayela ngako ukuthi uyofika yena umlungu oyobe ehamba ngehashi ezolanda abantu bakhe. Kodwa lapha wayeseshintshile, esekhuluma manje ethi uNkulunkulu uthe umuntu kaJehova uyeza lapha emhlabeni oyokhuluma iqiniso likaJehova. Uma esefikile niyombona, ngoba uyohlanganisa izizwe zonke namakhosi azo zibe munye. Leyo nkulumo yawanyanyisa kakhulu amaKristu, njengoba babengasafuni nakuwabona wona amakhosi oselwa ngayo imfundiso yasezimishini, njengoba nabo abanye abakufanele bebe ngamakhosi bazidikila lezo hlalo zobukhosi. Bathi bakhetha kona ukuthi nabo balinde yena umlungu odumo okuthiwa uyofika ngehashi, lapho abazalwane okuyibona ababevuma ukuthi le nkosi iwumsindisi wabo bayotshekula njengamathole. Manje abazalwane badinwa kakhulu ngendaba yomshumayeli wabo onguZandile Nkabinde. Uma esebashiya esekhuluma manje ngomunye uNkulunkulu ohlukile kunalo nkulunkulu ababefundiswe ngaye khona ezimishini. Kodwa yena uVuniqiniso Shange owayilalele inkulumo yakhe uZandile Nkabinde wawathanda kakhulu lamazwi, wawabhala phansi, ethi ufuna ukubona ukuthi lento ekhulunywa uZandile Nkabinde iyiqiniso ngempela yini futhi iyokwenzeka yini ekugcineni. uVuniqiniso lona wayefuna ukuqonda kahle ngalo iqiniso likaNkulunkulu. Nangempela ngawo unyaka 1910 wafika uShembe wahlangana naye uVuniqiniso. Yilapho ambiza khona wathi, "Woza lapha mntanami, ngifuna ukukhombisa isandla sikaJehova ongithumileyo." Nangempela yilapho uShembe aphilisa khona ababegula. Wawakhumbula amazwi kaZandile Nkabinde owayemthembisile, wathi konke kuyokwenzeka phambi kwakho, uyozibonela ngokwakho. Yilapho uVuniqiniso bahlola khona imibhalo yalo iBhayibheli befuna ukuthola ukuthi iyafakaza yini ngazo zonke izinto ezenziwa uShembe. Nangempela beneliseka ukuthi uShembe lona isithunywa esisuka khona ezulwini, ngoba bawabona amadimoni ephuma kubantu, nazo izishosha zahamba, abangenabantwana bazithola izingane, kanye nazo iziboshwa zakhululwa ejele, njengoba nayo inkosi uMabhovula Mqwathi yaphunyuka kuso isigwebo sentamo ngaye uShembe.
kanye nayo inkosi yakwaQwabe uMeseni kaMusi eyaphunyuka kuso isigwebo sentamo eSt Helena ngaye uShembe. Ilapho uvuna iqiniso khona athi konke okwenzekile kwenzeke njengazo izikhathi zikaJesu, makabongwe uNkulunkulu. Ngaleso sikhathi sakhe umprofethi uZandile Nkabinde engakafiki uShembe, abantu abaningi basebebonile ukuthi lento yasezimishini inako ukungaqondakali, inenkohliso phakathi. Babe sebethembela kakhulu kuye uZandile Nkabinde ukuba nguyena ozobakhipha kulolu taku, njengoba wayeyumprofethi ekhuluma ngenkosi enkulu ezayo yasezulwini ezofika khona lapha kwelaseThekwini. Abaningi babekholelwa ukuthi impela kuwukubuya kwakhe uJesu ngendlela uZandile Nkabinde ayichaza ngayo le ndaba. Njengoba yena uNkabinde wayesho nokusho ukuthi mina njengomprofethi uJohane owayeprofetha ngokufika kwakhe uJesu, kodwa mhla inkosi ifikayo mina ngiyobe ngingasekho emhlabeni, njengoba kwenzeka kuye phela uJohane umbhapatisi owagcine efele khona ejele lapho wasekufike khona yena uJesu. uZandile Nkabinde wayeqala ukumemezela ngayo iminyaka yabo-1902, ememezela ngokufika kwakhe uShembe, kodwa wathi lapho efikayo ngawo unyaka ka-1910 uZandile Nkabinde wawushiya lo mhlaba. Ngesikhathi uZandile Nkabinde ehamba emhlabeni abaficananga phela nayo uShembe njengokusho kwakhe uZandile Nkabinde, kodwa lapho ayekhona uShembe wezwa ukuthi uZandile Nkabinde akasekho, ezwa ngabo abasezulwini. Lapho ezwa khona isihlabelelo ayezwa sihlatshelelwa ngabantu emkhathini ababebalisa kakhulu besosizini, behlabelela bethi, "Nkulunkulu Nkosi, ungishiyela bani? Zohleka bani izizwe ngokulahlwa kwami? Malusi olithemba, ngithembele kuwe kuphela, esakho isandla ngaphandle kwakho qha. Khokheli oyingcwele, ngikhokhele nami emadlelweni aluhlaza, usinde umoya wami. Mondli wezintandane, ngiyintandane kabani, ulambile umoya wami, mawondliwe nguwe. Ngondle ngobisi lwakho, mina ngane yakho, anginamandla okwahlukanisa okubi nokuhle." Lesi sihlabelelo, njengoba uShembe wayesizwa sihlatshelelwa ngabantu emafini, kanti sasihlatshelelwa abantu ababekhona kulo lelizwe laseThekwini, kwakuyibo phela oMasijula Shange kanye nabo ovuna iqiniso Shange, ababethembele kuye phela uNkabinde, njengoba wayekhuluma ngezindaba ezimnandi zokuthi ama-Afrika azohlangana, amakhosi ayohlangana kanye nazo zonke izizwe zabo. Njengoba phela ngalesi sikhathi kwakunokukwebhana okukhulu nokungaboni ngasolinye kubo abantu, bebangakhona ukukholwa, bephinde becwase bona laba babesasele kuwo amasiko. Lesi sihlabelelo babesihlabelela ngalesi sikhathi beshiwa uye uNkabinde owayelithemba labo, bekhala, kodwa ngenhlahla yabo kwafika yena uShembe wabaqoqa, base bengena khona emzini wasePhakameni. Leguqa lapho igumkedlela mzula amafutha omkhovu 20 omneso kaphakathi. Amen.